uthi lo muntu sitshela ubani ukuthi kuyizwi lokho nathi sifundiswa yibo abapostoli ukuthi yilo leli basho kuphi la ngicela ungiphi verse la lisho ukuthi abapostoli bathe le ncwadi le yonke iyizwi konke okulotsholwa kuyizwi angiphi verse i-answer yokuqala ayitholayo ukuthi safundiswa abapostoli. After qeda ukisho leyo nto leyo akuyona into interested ngayo. Into yokuqala qeda utshele use-answer ishiya ukuthi sitshele uba let me be specific ke manje ngimnike i-answer. uNkulunkulu kuphela wangitshela ukuthi izwi lakhe. uJesu Kristu wenzalo uJesu Kristu ekuzaleni kwakhe ukhetha ukuphila impilo yakhe efeza icebo likaNkulunkulu. Umkhuba wakhe ayinawo ukuthi uzofeza icebo, uzolandela intando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu being izwi likaNkulunkulu. Yonke into uNkulunkulu ayisho Jesu Kristu uyayenza. Hani manje into engishoyo. uJesu Kristu wenze everything ekuthiwe eshiwo uNkulunkulu. uNkulunkulu mayesho into uJesu Kristu uyayenza. That is his duty. Right? Ukulandela izwi likaNkulunkulu. Right? Ngiba practical njengamanje. Ulandela izwi likaNkulunkulu. That's Jesus Christ all day every day. But then uJesu Kristu uyabonakala esefa esiphambanweni esejika laphana esesho lapha ukuthi uthi Jesu Kristu uthi ukuze kufeze imibhalo ngonyiwe uthi ufuna amanzi ukuze imibhalo ifeziwe. If uJesu Kristu spend isikhathi sakhe sonke efeza intando kaNkulunkulu, why say worried about iBhayibheli njengamanje? Why say followisha ama-scrolls? Why ngazi ukuthi ama-scrolls nentando kaNkulunkulu into eyodwa? Yini uJesu Kristu ethe sisiphambane? Shothi kahle uJesu Kristu mangabe efollowisha izwi kaNkulunkulu, why enza lezi zinto esebhabhelini? Why efeza iprofetho? Why esindisa abantu ekuguleni? Why enza izinto ezinhle ezishiwe ezwini lenkosi? Ama-scrolls ayizwi lenkosi. Because uJesu Kristu ulandela izwi lenkosi. Mangabe abapostoli sebeqhubeka nevangeli sekusala bani sekusala abazalwane. Abapostoli benze njani? Balandela into umoya ongcwele oyishoyo. Hana miyayibona yini i-correlation la? Ukuthi uJesu Kristu ufeza intando kaNkulunkulu ulandela ama-scrolls. Bona abafundi bafeza intando kaNkulunkulu balandela ukusho kwamoya ingcwele. Seems like yonke into esiyenzayo ezwini lenkosi esiyibonayo lapha iphefumulelwa. Ngazi ukuthi yonke into libele iphefumulelwa nje. It's very surprising. So leli ncwadi le ehlangene ngalama-scrolls awahlangene because siwabeke at random noma ayisuki noma ikuphi ke lena. Le ayisuki noma ikuphi. Because uJesu Kristu in his entire lifestyle wazenza i-instrument of izwi likaNkulunkulu. Yena eyakhe impilo was based on izwi likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi iBhayibheli nje bekuyi-testament elidala netestament elisha, ukuthi itestament elisha ubusha betestament buveza ukuthi kwakukhona iprofetho ezindala, ama-prophets amadala. uJesu Kristu ekubeni khona kwakhe ekufezeni zonke iprofetho wasekuvela ukuthi itestament elisha ngoba la selifika nokuthi selizofeza zonke iprofetho. uJesu Kristu ngempela wafeza zonke iprofetho ezazi kwitestament elidala.